Ngiyabonga mshana. Malume ubheke. Ngibukele izinkanyezi la mshana. Yini umsebenzi wazo vele? Awungitshela mshana. Mawubhekile wena. Yini umsebenzi wezinkanyezi? Mina ngicabanga ukuthi zenza kube kuhle sibhakabhakile. Ushayelani khona mshana? Ey, yabona mshana. Izinkanyezi dlala indima enkulu kakhulu empilweni zethu. Ngoba noma kumnyama mshana, izona ezisikhanyiselayo. Kanti-ke nasemandulo okhokho babesebenzisa zona ukuze bazi ukuthi sesikuphi unyaka noma sesikuphi inyanga. Wow, so siyasebenzisana ukuze zikhona ukusinika yonke le information. Siyasebenzisana kakhulu. Hayi uyabona njengaleya nkanyezi. Awungitshele, banebe yodwa bizokwazi ukuthi sikhanyisele iphinde siphe lonke lo lwazi. Cha, esingeke siyibone nokuyibona. Qinisileke mshana, yathi uyabona kufana nakhona-ke empilweni mshana. Kufana nazo lezi ngoma. Siyadinga ukuthi sisebenzisane njengazi izinkanyezi esiphakaphakeni. Just like uma ukwenza into bese mina ngaliletha. Exactly. Yathi uyabona kuthanda ukuthi uhlakaniphile wena mshana wami. Kunjalo. Kanti-ke futhi-ke ikona-ke phela ukubaluleka kwani kwe-collaboration. Clock it, malume, clock it. Clock it mshana. Ngikhumbulile Tawuza ungilahle ngikhumbulile